nobufakazi bensipho ewumgabe noMandela. Ngageza ngale nsipho ngicabanga uba yangiyiqede inyanga. Sawubona baba MC Phorobasi. Ngithi mangivele nami la kwinsipho yamgabe noMandela. Igama lami ngiwuSibonelo ngokuhlala ngilayitho ngathi. Mawukhumbula kahle angisakhumbula uba kwakuphi inyanga. Ngicabanga ukuthi ngayithenga le nsipho ziwu-2, ngagibela i-taxi ngayokehla la uhlala khona, ngeke ngikubize la ucingweni. Ngageza ngale nsipho ngicabanga uba yangiyiqede inyanga. Kade ngizama imisebenzi ngingatholi lutho, imisebenzi engconywana, kodwa ngathi ngisobe ngisebenzise iy'nsipho zongu-2 ngabizwa ngokushesha emsebenzini, ngangifakile i-CV khona la ngangisebenza, angikaze ngasebenza ngifisa ukuthola umsebenzi ozongigcilisa nibe right. Manje ngi-right because ngisebenza e-airport la kwakhiwa iy'moto ezibhalwe Mahindra, ikampani enkulu. Ngiyabonga kakhulu, ungaqhubeleka ubasiza nabanye abantu malunga nale nsipho. Enkosi, ngiyabonga. Happy New Year MC Phulobas, uthetha noDiya uAphiwe eKapa. I-product yakho ndiyithenge last day nge-26 ka-April, Saturday. Ekuyithengeni kwami i-product yakho waqala wandihlolela. I-product yakho zayikwi-special eyi-400 wathi imali yokhuriya ozoyitsala. I-product yakho ithathe 5 days ufika kum apha eKapa. Ndiyisebenzisile ke emsebenzini, bendingacacelekanga, ndibulisa isecurity, umntu bendigqibele ndihleka naye izolo, but namhlanje akekho semdleni, akandicacelanga, bendekhela amayelenqe emsebenzini. Ndithe kuyisebenziseni kwam yaphela yonke loo nto, ndacaceleka, not kumntu wonke, but bendicacelekile, abantu bendirecognizer. Number 2, bendisithi kandihleli netsheri yam apha endlini, sivele sidikane nje. After ndiyisebenzisile laa product yakho, ebesoloko enomdla itsheri yam, like endithanda, soloko ufuna uba nam, like iphele laa ndifumaniseka uba siyadikana. Okwesithathu, bendisithi kandileleyo apha endlini ndiqhwatywe ngempama, yinto endingayiboniyo. At the same time, number 2, xa ndileleyo ibe ngathi kukho umoya, ingathi ndilele nomntu but ongena apha ezingubeni ngondileleyo, ingathi ngumoya ondiwuvayo. Xa ndisothukayo akho mntu, ndivuke ndilayite umbane, but loo nto ayisenzeki ngoku, ayisenzeki loo nto Maphulobasi. Bendifuna udlulisa lo mqondiso apha kuwe, otherwise yona yandinceda i-product yakho tata. Hayi, mfokaDulela, hayi mina ngiyavuma bhuti, yabo mina ngumgabe mfowethu wavula into eningi kakhulu, athi nje ngithi qabuqabu. Umgabe ngawuthenga lami, ungahlehla la ephejini lami, ngawuthenga ngoJuni. Kwathi ngiyi-18 lapho ngabizwa la emsebenzini la kwathiwa eGoli angibuyi, ngangisekhaya. Cishe ngathi nje ngiwusebenzisile kuphela kaJuni ngizongena kuJulayi. Ekuhambeni kwaleso sikhathi leso ngavulekelwa ukuthi egaraji ngibizwe kuthiwa ngizosebenza khona enkontrakini ekhona. Hayi Mapholoba, kwavuleka into eningi. O-CLO bakhona babengijaha behla benyuka la ekhaya betshela noma wami ngisho ngingekho. I-UIF yami ngayihola unyaka wonke, i-UIF yami esikhundleni sokuthi ngabe ngayihola 6 months, ngayihola 9 months. Kwaqaqeka amabhadi, kwaqaqeka into eningi Mapholoba, kwaqaqeka amaphupho, kwaqaqeka amafindo, zonke iy'bopho nje zaqena mfowethu. Umgabe hhayi, umgabe number 1 mfowethu. Ongabaza wena hhayi angazi, kimi mfowethu uyiliqhawe, kimi uyinkosi. Angisho ukuthi ngithi abantu abenze njengami, cha, kodwa mina kuningi mfowethu, kuningi. Yansipho akusiyokudlala leya, uma ugeza ngawe uyezwa ukuthi ngigeza ngamakha, ngigeza ngey'nhlahla la. Uma ukholelwa-ke entweni ukuthi izokwenzeka vele ifike iqaqe leya nsipho Mapholoba, noma kuthiwa bekunjani. Susa iy'lingo, susa iy'bopho. Mina ekhaya baze bathi ugogo wami wathi ingelosi yami ikhanye njalo kimi. Umgabe mfowethu, hhayi amandla lapho futhi. Ngibingelele ngize nobufakazi bensipho ewumgabe noMandela. Igama lami ngiwuSibonelo Ngcobo, ngilayitho ngathi ngokuhlala e-KZN. Mangikhumbula kakuhle kwakuyispeshali, ngaye ngathumela kokuqala u-800, ngabe sengisuka ngoyilanda mina insipho, ndayifaka imali namhlanje, ngabe
ngabe sengihamba-ke ekuseni ndoyithola insipho ngosuku olulandelayo. Insipho yangisiza kakhulu mina ngoba bendingawutholi umsebenzi omuhle o-right, izinto zami zivalekile, kodwa ngathi ngisobe ngisebenzisa le nsipho zo-2 kwaqaqeka yonke into. Ngisho kumanje ngisebenza e-airport la kwakhiwa iy'moto ey'bhalwe Mahindra, inkampani enkulu leya. Ngibonga kakhulu MC Phulobasi nabanye abantu ubasize ngale nsipho, iyasiza indlela eyisimanga. Ngiyabonga, enkosi. Siyakhuleka la kuSiyaviva TV, Baba Mapholoba. Usibonelo wakanzuza lo ey'ntabeni zaseMandeni. Ngiyithengile insipho la kaBaba uNgcobo ngo-April last year. Ukuyithola kwami ngathola ukuthi yayise-specialini kodwa sekuhlangene kokubili, ukuthenga nokukhoriya kwaku-R450. Imali-ke ngayidiphozitha ngoba nganginemali yayo-cash, ngangayisenda via EFT, ngayihambisa kwaSiyaviva TV. Kuthe sebeyisendile, sebeyithumele, ngase ngithi hayi, ake ngilinde. Yangena imeseji ukuthi hayi isithunyelwe. Ngilinde, akuyona-ke inkinga. Ngilinde. Ayiphelanga 5 days. Kwaphela insuku ey'ntathu. Yangena imeseji ukuthi usu-ready for collection. Mphathi ID. Hhayi, ngihambe nale meseji nale foni, ngishone la kufanele ukuthi ngiwukholekthe khona. Ngifike ngiwukholekthe. Alright-ke. Uma sengiwukholekthile bese ngiyabuza, ngifone la kuBaba uNgcobo ngithi, Pholoba, nanso-ke insipho obungiphathisele yona noma obungithumelele yona. Elokhuzaneni kwaphepha, ngicela ukwazi-ke ukuthi isetshenziswa kanjani. Impendulo ibuye ngaso leso sikhathi athi uBaba uNgcobo, phakathi kwamabili. Sawubona Baba Mapholoba. Igama lami uJeki wakaRatawu. Ngihlala eMiddelburg. Mina cha, insipho uMandela noMgabe ngawu-order ngo-May, somewhere around May, ngoba ngize ngawuthola ngabo-June, somewhere evikini lokuqala or lesithupha kubo-June. Kodwa ngithe mangusebenzisa ngendlela le wangilayela ngayo ukuthi isebenziswa kanjani insipho uMandela noMgabe, ayi cha, izinto zami zike zashintsha. Bengumuntu lo Pholobasi, ngingana umuntu o-straight, futhi bengidila ngamavuso. So intombi nje bengibamba lapha nalapha nakhona ematshwaleni. So but ngithe net ukuthola uMgabe noMandela, ayi cha, ngayeka lo ngakushiya phansi. Ngize ngathola umuntu o-straight. Insipho noMandela ngicala ukuyisebenzisa evikini lesi-2 laka-June, nge-26 zaka-July ngabe sengithola umuntu straight oqotho. Namanje sikhuluma sisonke, siphila sonke, sihlala ndawonye. Yonke into nje emathandweni ihamba kahle. And kanti futhi-ke Pholobasi bengidlala i-aviator. Ngidlala isikhathi eside i-aviator Mapholoba, benginganayo inhlanhla yokuyibamba. Ngicale ukubamba 2000 mina ukusebenzisa insipho uMandela noMgabe. Bengicala ukubamba i-2000, from lapho cha Mapholoba, ama-2000 bese ngiwabamba ngize ngiyayicele nangale. Ngidle kakhulu imali ye-aviator ngensipho uMandela noMgabe. So konke kuhamba kahle up until manje Pholobasi. Hayi manje umuntu wami yena cha, sesekahle, sese-right, sesiplene nje i-future ukuthi sakhe umuzi sishade. Okwamanje Pholobasi ngisayidinga ngoba lawa amandla lawa bengibamba ngawo i-aviator ngathi cha,
sekayehlile manje ngiyayibamba i-Vita kodwa ama-200 300 day 200 300 but cha Pholobas yabona Nsipho Mandela noMgabe guarantee ngiyayigaranta futhi ngiyayithanda and ngisazoyi-order. Sibonge Mapholoba. Baba Mapholobas, ake siphile baba Mapholobas. Ngithi hayi nami mbona-ke ngiphakamisa isandla lapha ngisho ngithi ngomunye usewusebenzisile uMgabe noMandela noma wakawusebenzisa uMgabe noMandela. Cabanga ukuthi it was last of last year. Une-video oyishaye ngoFebruary 1 last of last year. Cabanga ukuthi ivideo yakhona wayishayela evrandi laphana uthi usemavungweni. Kugcwele oplastic lapha bama-packs laba bama-pep phakathi nabo plastic ukuthi usemavungweni namhlanje ufuna ukukhipha abantu emavungweni. Leyo video leyo athi konke wakukhuluma lapha ngezwe ngathi ukhuluma nami uqobo. Yangishisa lento ngingenalutho ephoketheni ngoba kwakungasebenzeki. Ngingenalutho kodwa ngasho ngathi hayi le hayi nangiyekela wabukhipha nespecial lapho Mapholobas. Yayi Mgabe noMandela ngo-300. Hayi ngayithinta amaphokethe ngayithenga ngayifaka le mali. Kwaba uzukuzuku Mapholoba ukuthi ngiyithole. Wathatha isikhathi ngaze ngafona Mapholoba ngathi impela hayi nakho Mapholoba kunje ayifiki kanti kwenzakalani. Wathi uyazama ukulichaza udaba Mapholoba ukuthi yini engabe imbangela ukuthi ibambeke iphasela lami. Hayi ngavese ngakutshela Mapholoba ukuthi hayi angiqalekisa nokungiqalekisa manje buyisa imali yami. Wathi wena hayi wendoda umoya phansi angisebenzi kanjalo mina. Ngoba usuyifakile nje imali usuyifakile ndoda nento zakho zisekuhlelweni nje ukuthi iseza kuwe. Hawu ngabekezela-ke noma inhliziyo ingasavumi. Ngabekezela ngabe lento yenzakala nini ngiyifaka nini leli order kwakuzi 17 zika March laze lafika i-order ngengaki nge-1 June. Lafika ngikhathele ngudaka ngisafune lutho. Hawu kodwa-ke hayi ngathi hayi ngoba selifikile angisebenzise. Kwazise phela nasemsebenzini besingasebenzi kahle. Mhlawumbe besibizwa kanye ngosuku ngeviki. Thothi kuphela inyanga ubizwe kathathu noma kanye. Hayi kodwa wafika uMgabe noMandela. Ngathi nangimsebenzisa uMgabe noMandela mhlawumbe kwaphela iviki nensukanyana nje ezimbalwa ngimsebenzisile. Wangenzela imumishi impela. Ngazi noma badideka amakhanda bathi hayi umsebenzi awukho kodwa umuzi umzwandile akeze la emsebenzini. Simfuna la emsebenzini noma ngenamsebenzi. Sifuna ezoklina nje. Thinta lapho. Ngangiguquza ngedwa weMapholobas emsebenzini. Baba inyanga yonke ngingasazi nami ukuthi ngizokwenza njani. Ngifike ngishayela ngibona khona. Ngiphinde ngiyocasha ema-toilet ngilale. Ngasho ngathi hayi usefikile-ke uMgabe noMandela. La kangenzela khona i-disorder. Wabona kwathi nakufika ngapha ngasebafazini. Hayi angenzela imhlola lapho. Abafazi babe bangamina wePholobas. Ngubuthaphu kuyimi ubuthaphu bengithaphuza. Kube bathole bani. Hawu mina ngibajaha nokubajaha-ke abafazi. Mina nginokuncamela ukuthi angijaha imali kunokujaha abafazi. Ngiyasho ngithi yabona-ke inhle kakhulu-ke lena-ke emasokeni. Yebo Mapholoba. Hayi bengithi ngishiye nje lokho. Insipho uNkulunkulu wamthesa amandla. Baba wamthesa amandla. Abagulayo nabahluphekile wona wesondela